Audio Jungle. Audio Jungle. Kuvela okushaqisayo ngokufa kweqembu labaculi bakaMaskandi lebhola. Nginibingelela kuphela futhi nginamukele kuyona i-channel ihamba phambili radio inkeza. Lami igama ngumfeza Ntuthunga Khumalo bathi ila sibona amagomede. Uma mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uwengane zakwethu sekuvela okushaqisayo ngokwaholela ekubhidlikweni kweqembu lebhola abaculi bamaskandi iMaskandi FC. Ngaphambi kokuba leli qembu libe inhlakanhlaka khona banuka ngokuthwala nangokuthwebula izinhlanhla zabanye babezwa ngaphansi kwezikweti zonina, abanye bacishe babambana nangezandla. Kwakhona ukuvelana ngamathe futhi-ke kwakhonjwana nangezibhamu okungagcinanga lapho khona osola ngokuzidika ngocansi nomfazi omunye wabaculi beMaskandi FC. Kukhona abanye abasola ukudliwa bume kwemali yeqembu yeziphathimandla zaleli qembu. Isoleze lithola ukuthi umfantu waqala nengxabano eyayishayisa phansi eqenjini elogqokela emuva kwemidlalo eGerman 2 Soccer Tournament ezinkundleni eTsakani Stadium eGauteng ngoJulayi kunyaka 2024. Ngesikhathi umculo okholo umdumiseni uDumi Mkokstad Nzimande weGospel XC ecishe ebambana ngewashini nozakwabo hip hop Siyabonga Big Zulu Nene. Ngokusho komculo kaMaskandi owaqala ukuduma kwi-DVD kaMgqomeni uKhwezi Simomoza Mkhize, ingxabano yashisa phansi abaculi bakaMaskandi ababesegujini lokugqokela kule nkundla, njengoba-ke kwacishe kwabanjwana ngezandla. USimomoza-ke ubegonyuluka lezi zindaba ekhasini lakhe lika-Facebook, uze waveza ukuthi kwase kukhona ababenuka abanye ngokufuna ukuthwebula izinhlanhla zabo futhi kwakhona ababizwa ngaphansi kweziketi zonini. USimomoza uthe abaculi ababengobhongoza nguSenzo Ntencane Zondi kanjalo noSonkondlo ongumlingisi wezemidlalo ethelevishini Ukwazi Insele. USimomoza uthe lamaciko kufanele axolise kumsunguli weMaskandi FC uKhuzani Ndlamlenze Mpungose ngenxa yezinhlamba abekade bemchapha ngazo. Uze wathi-ke useyaxakeka uma esebona uNtencane noKwazi Insele sebehlele benyuka noKhuzani ekubeni bagcine bemthukile, kwaze kuphoqeleka ukuba-ke alilaxazi iqembu futhi waphumisa kwembewu yamazambane kwigroup yabo kaWhatsApp. Eziphendulela uNtencane uvele washiya ngalazo kuSimomoza. Uthe uSimomoza uyabasanganela nje futhi unqwaba udumo ngabo lipi ibhola alifunayo ngoba-ke yena ubengayi emidlalweni, ubebalekela amanyala awenza lala nomfazi womuntu esidlala naye eqenjini. Yena noKwazi baba usudakela yena manje yibona ewawucasha ngabe empangeni ukuthi-ke bagade ngoba-ke akaphephile. Bekuyikuphi lolo thando lebhola ngaleso sikhathi? uNtencane-ke uthe bekhuluma nje noKhuzani njengabaculi futhi-ke waya nasemngcwabeni kagogo wakhe kungani angayanga kubo. Kuvela ukuthi-ke umkhuhlane ngoba lapho-ke kwakungamenywa muntu futhi-ke wawungabonanga na-post eyayokuvimba ukuthi ungayi. Yena-ke usufuna ukuthandwa ngayo kwayena nje yedwa owayelapho umatasatasa uqopho umculo awuculayo. uNtencane uthe ngamanga ukuthi iqembu laphela ngoJulayi unyaka 2024. Uthe iqembu ladlala ku-activation egcwalisa Spring Picnic ngo-October kunyaka 2024. uMaskandi FC yadlala ngoJanuwari unyaka 2025. uWema ebakuphi yena yadlala eGoli ngoMashi 2025 kwi-activation eCarnival City. Ubekuphi yena kubuza uNtencane osola uSimomoza ngokufuna ukwakhela i-albhamu azoyikhipha isigcwagcwe emphakathini. Ukwazi uvumele noNtencane ngokulala kaSimomoza nomfazi kazakwabo behlanganisa naye elinye ibhizinisi kanti uzomshaya ngemuva kwendlebe. Uthe yena-ke akamsaba uSimomoza futhi lapha abayohlangana khona angeke kuze kumile tshani. Usabe singokuveza igama lomculi kaMaskandi owadlela umfazi uSimomoza. Uthe ingxabano yayishubile kangangokuba kwaze kwakhishelana izibhamu. Uthe yena benoNtencane baze babizwa ngabafazi ngoba belokhu bekhuza. Uthe kubaculi ababephuma kuqala kuleli qembu nguSpinoff, uNtencane, uJaiva Zemnike naMashalela emva kosuku lwaseTsakani. Uthe kwaqala uKhuzani kwalandela uNjoku. uNjoku uvumile ukuthi kwashuba kwaze kakhishelana izibhamu, kodwa-ke kwadlula ngoba kwakuphambana izinsizwa ezazihlangene ngobumbana. Ngani zakwethu izona indaba
esizibikela zona namhlanje kwezihamba phambili. Siyabona ey'nkundleni zokuxhumana lokutrende njalo indaba ey'thinta iMaskandi FC. Okwaqhela-ke zokuhlakazeka igruphu-ke laphana ngokuthi-ke laphana kunokusangazwani phakathi kwalamaciko-ke wey'ngane zakwethu. Lolu daba oluphelele sinibekela namhlanje kwezisengezweni. Ngakuthini mhlawumbe kwakho ukuphawula, kodwa hlala no-comment section-ke ngizwe ukuthi lithini olwakho uvo ngalolu daba. Mina-ke lasibona iy'ngane zakwethu ngicela ngihamba kancane kwividiyo elandelayo. Ngiyabuya futhi ngesikhathi esilandelayo namavidiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe, niziphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. Ngithanda khona.